yabo bobabili. So bengenawo u500 we-Uber ukuthi ngikwazi ukuqasha imoto. Sangakwazi ukuya kwi-appointment. Ngoba mengasekho ngiboleka imali ezalayo. Which angiyithola ngake namhlanje. Bahamba sibhedlela. Bapicking eDwadi neAlbert. Konje namhlanje ulwesihlanu. Yes. Ulwesihlanu umhla ka 11 umhla 11 July. Mana unangaki? Hey, nangu birthday boy. Na 15. Nangu birthday boy. Mana awutshela abantu inkampani yakho yini ngiqala khona bezokukhumbula yini inkampani yakho? My work laminated floors. My work laminated floors. Isho ukuthi wenzani emagabheni, isho ukuthi wenzeni emagabheni phela. Emagabheni ngangifaka i-room yengane lezi zahlangene ngefubi flooring. Senze painting. Yes. Safaka ujojo. Yes. Safaka i-water pump. Lebiza kakhulu. Lebiza kakhulu. Yes. Safaka ugatasi. Yes. Yeah. Konje inamba yakho babe kufuna bakuthola kanjani lokho? Sanibona. 074 Yes. 34 Yes. 68 Yes. 050. 050. Baba sandi flooring nje abadinga i-wooden floors. Konje sihamba la. Siwashoza. Ngala. Konje. Asambe ngala. Samba ngala. Okay. Uthi abafuna iwooden. Abadinga i-wooden floor nje. Aba wooden floors in-house project tender. The wooden floors laminate. Yes. I'm available. We supplying and fitting. Mana ke ngoba kuyibirthday yakho uthe ucabangeni yini uphatha ama molecule yini kama elastic nama apple. Cha phela ngathi phela manje ngibonye. Njoba kuyibirthday yami. Yes. Ngeke nganomuzwa nje ukuthi yes angidlulisa izipho. Oh lamana uvela wathenga manabukeni angahambela wena. Alawa. Yeah, you won't pay the what is came la. Oh uthenga man. Yeah, sithi left. Now here. Yeah. South Africa sise Africa we South Africa. SikwaZulu. eThekwini Metro eNandi Mawoti. 57 nangokwazi amakhansela sezosho nekhansela cha ukhunju ukhansela ngihamba noLinda Mfekayo lapha naye uyena wazi umkhandlu sibheke phi la right thank you yebo yo you are on left. Left. Oh, nah, okay. Nah. You wala? Yes, now that's second. Okay. Nang maga boys. Hello. Qala ngabeka ngapha yipi lendlela eseduze na. Ugwaqo longale. Oh. Lesigibela. Nangu umaga boys. Konke ingane zakhe abafana? La ke phaka. No. No nentombazane. No. Umdala lo. Unabafana nentombazane? Abafana abawu2. Manake lo baba lo. Ubona udaba lwakho la. Mayibona udaba la kwathi yena vele birthday yakhe. Uthi nje ufuna uzoshara nengane yakho. Ngiyabonga. uNkulunkulu akubusise. Senzogcina sengishadisa futhi manje. Hawo. Ngoba vele amanabukeni senzogcina sengishadisa. Ngiba umfundi. Nango ngizela kanye lokhu. Nawe no July? 17. Oh, esikhitha kid. Waphila ndoda. Hawu. Lokhuza yenza nje ngoba yabona. Yenza nje nawe lokhuza. Into engakhohlwa kuyithatha. Awutshela abantu base South Africa inamba yakho. Siningaminya. Uma dithi ngiyawubheka u100 nemali azila ngisiza. Yini lo? Umuthi lo. Umjovo wakho na uzoqala umuthi kade ufuna vele. Sethi ngiyawubheka eclicks ukuyabiza. Kodwa wena bafika nqane nani ukuthi mengabe ungafaka ama tiles ubhala ibhodi siyahlola siyalapha ngoba usevela uhlola lo muthi
Hawu dadewethu tshela abantu base-Afrika inamba yakho. Abantu bafuna ukukusiza manje sakhohlwa ukusho inamba. Banike na Facebook wakho. Inamba yocingo ne-account number. Yeah. Preferably inamba WhatsApp ekayo khona abantu bazokwazi ukuxhumana nawe la. Yes. Ngiyanikelela bakithi uMakaBoy lo. So uyena uThembisile wa shows. Yes. Inamba yami ye cellphone WhatsApp ekayo ithi 0663 728403 bese kuba i-account number uStandard Bank ithi 05919493 05919493. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nakusana nabafile Tshela omunye osekhohliwe ukuthi udaba lakho lithini uthi nje 1-2 ingane unezingane ezo2 isimo sakho sazokhuphuka selapha eJonti. Wangwenya ngicela before lokho zaxoxa uphazamisa akasho ukuthi account izobhala ubani kwenzela ukuthi abantu ukufakela i-account my confirm ibhala ukuthi uMiss Bani. I-account number iyabhala ithi Miss TP Shows. Oh yes. Miss TP Shows iyavela nima ufaka i-account. Yes. Yeah, awuthi fahla ke udaba lakho utshela abantu ukuthi ingane zami nginengane nje kanje ngezinesimo esithi. Oh ingane zami nginengane ezu3 abafana abawu2 abakhubazekile abafaka amanapkeni. Yes. Udaba lami lokulavela kubaba uMsweli. Yes. uThembisile shozohlala emawodi. Yes. Sengitholile usizo lamanapkeni usekhona ubhuti ofikile namanapkeni. Yes. AkaBoy nento zakhe azozidla. Ngiyabonga kakhulu nabanye abafisa ukusiza. Yes. Ngiyacela ukuthi bangisize. Yes. Ngoba kunzima kakhulu. Yes. Kunzima kakhulu for ubona nje bobabili. Yes. Ngoba elana nje uBoy wami naye. Omunye wabo amanapkeni lawo. Oh. Bawafaka bobabili. Okay. Uyachama uba namafits so maybe namafits ebusuku uyachama kuba ngcono umefaka inapkeni. Yes. Ngiyacela nje kakhulu ukuthi abafuna ukungisiza bangangisiza bangisize bandla. Yes. Ngikwazi ukuthola nendawo. Indawo ayilungi indawo yendlu iyadelay. Ayilungi indlu yami ngathini iyawa lapha ngaphakathi. Yes. Akusama uhamba nje especially ngoba iyayawa ngendlela abayibeka ngayo so nje ifloor iyawa ngoba kuyindle eplango. Yes. Asambe sikhona endlini eplango abantu bebona. Africa my continent enjalo ke how happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mkhize. Wamaflozi. Happy birthday. Mkhize. Hayi Mafozi wena. Mafozi ngakho nje uma iweke wamaflozi laminated. Ngizofuna umfaka Mafozi akho. Hayi ngiyabonga. Ngibonga ukuthi ayibo bengazi ukuthi sengavela umuntu okuwole ntuze. Ngifuna ukuthi ngiyabonga bengazi sengavela umuntu akaMkhize ubingane zami ezakaMkhize. Lezi ngafuna khona ezakaMkhize. Ihambe. Ngiyabonga uyitosa ngeke sithi siyashatisa namhlanje. Kubi nendawo Mkhize. Eshongweni Dam. Ubaba ungangawe nje. Akhiya ngishilo ngathi ukushadisa into yami ukuthi nje angifuni ukuvela ngithi kuyazenzakalela. Siyabonga. Yabona ngathi ngoba isiguqa nje. Siyabonga. Ama-giant. Babengane ke uyabona akukhabazela sekuze ngenela abafowini bezolekelela injalo nje mayengekho responsible umfowenu bazoba khona abafowini bebamba asibambeni asambe sibone uhlala la nezingane simo lesi ke esingelula ke sime sinzima kakhulu siyacela nje abangabamba bebambe futhi uqine bambani ma-Afrika niyalwazi udaba omunye uzothi hayi nansi site omunye uzothi hayi nansi indlu yami ngiyanikela ngayo bamba nje ma-Afrika sibambe eqini uhlala la udadewethu manje lesimo lesi siyacindezela kakhulu azizameni bafowethu azizame
ikakhulu ngicabanga ukuthi iqhabazela woza ngapha mfowethu into oyenzile usethele ipresidency entsha ukuthi umuntu ngosuku lwakhe lokuzalwa akacabange abantu abaxakekile singawafanekisi ukuthi hayi ngifaka amanabukeni uvele uyowathenga ngempela awubeke lakhe igama kubantu base-Afrika ke mangikhulume nabo on a serious note uyeke lezi zinto zakade uyikhuluma zo laminated floors. Yes. Khuluma nabantu manje. No, Africa my continent. Ngibingelele Africa. Unhlanhla Mkhize. Yes. Ekhakse Mbumbulu MD Ilove. So ngisebenza na under Msoli Foundation. Yes. Nakhona ukuvela ku TikTok, Facebook, Instagram. Uma ngibona amandla. Yes. Ngaba nawo. Ngiyakhuluma nengwe lapha mhlawumbe uma mhlawumbe ikhona indlela ngicela ulula isandla. So esimeni sikasisi ngibonile ngathinteka futhi again aqala but ke ngazama ukuthi nami ngibamba osukwini lami lokuzalwa kahle namhlanje ngithi my birthday but ngithe angilula isandla. Ngoba sengifikile la noNgwenya neteam yakhe. Size kusisi nabanye abafisa ukululisa ngoba manje ngibuka isimo la hayi ayikubi kona nokunye futhi khona ingane ngaphakathi engekho right endlini kanje ayingeke thanda ukuba nzima kodwa sithembe mhlawumbe ke ngoba yabaningi abantu mhlawumbe ikhona into ezokwenzeka nakusisi nasicaqina idolo njengoba nathi sivela kanje ukuze nakwazi ukubona ukuthi akayedwa simena abhekene naso. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Phela nje ilokhu ibhakede livuselela ubuntu into esenza ukuvuselela ubuntu revive the spirit of ubuntu vuselela ukuthandana kwazisana nokunakekelana iyona nto yesishumayela enkulu. Then u10 rand ulekelela ke manje mase kufuna ukuyothengwa ngoba ngeke uthenge ungenabo ubuntu ngeke uthenge ungenakunakekela. Siqale sinakekelana mawubona leli bhakede icabanga unakekela omunye umuntu ongenakho lokho okuncane onakho kuyawenza umehluko komunye umuntu. I thank you. Nangehlebela uma wakhe uthini tshela abantu uthini baba ucelani imali kwisibhedlela awuphinde tshela abantu base-Afrika ucela ini papa imali ukuhamba ngesibhedlela. Africa my continent, Africa my home. Sekhulumile chaza ama wakhe ukuthi kwenzeke namhlanje kwenze ukuthi le nkulumo sinanele kahle kwenzekeni. Namhlanje befuneka esihambise esibhedlela besina appointment yabo bobabili so bengenawo 500 we-Uber ukuthi ngikwazi ukuqasha imoto. Sangakwazi ukuya ku-appointment ngoba mengasekho ngiboleka imali ezalayo which angiyithola ngake namhlanje. Bapicking eDwadi neAlbert. Africa my continent. Uyabona nje okuthinta kakhulu usondele kuma wakhe wamhlebela endlebeni ukuthi cela imali ukuthi siyasibhedlela ngoba sengithi ke mina akayikhulumele nani inkulumo evela kuyena ayiveli kuma wakhe uthi nje mama cela imali ukuthi siyasibhedlela. Cabanga ukuthi yenzana enye appointment sizobamba la sibamba khona. Ngifonile ukuthi ngizozama ukuthi ngifike Monday Tuesday ngoba udokotela wabo uba Tuesday nefune Friday. Sizobamba la kufana sibambe khona ayibambe ekhona eyikhona sizobamba silivulile ibhakede leni ileni libhakede akulona la ngiyayicela angithi uthe ucela imali nansi athi fakwa abantu nansi yabo okay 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 ayibambe ekhona bakithi ekhona ayibambe ibamba kanjena ke ekhona ayibambe ekhona ayibambe ekhona bakithi ayibambe ekhona
Mina bengihamba nosizo kumali ngibona kumali. Sibona ukuthi kuyenzeka yini. Yeah. Sibone kuyahlangana mfana. Sibone mfana kuyahlangana. Hlangana mfana. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 lo yena sithatha eyenu niyifakela akube njalo ayiqhubeka inkonzo. Ngiyabonga. Bonga kobani? Thani ngibonge Africa. Ngibonga Africa. Ngibonge South Africa. Ngibonga South Africa. Ngibonga KwaZulu. Ngibonga KwaZulu. Ngibonge eThekwini. Ngibonga eThekwini. Ubuntu. Ubuntu. Umphako ngaboli. Ngibonga. Thank you. So